Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke incwadi yabase-Efesu isahluko sesibili kusuka evesini yesibili kuze kube ivesi yesihlanu. Uthi uNkulunkulu namhlanje, ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho, nokuthi awunakumamela ababi. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga. Unokubekezela, wakhuthazela ngenxa yegama lami, kawukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe, ukuthi uluyekile uthando lwakho lwasendulo. Ngakho-ke khumbula lapho uwe khona, uphenduke wenze imisebenzi yokulunga. Thandwa zami, kunenkonzo engiyithandayo lana. uNkulunkulu uthi mekhuluma noJohanisi athi ngicela ukukhuluma nebandla labase-Efesu. Ngibuka uNkulunkulu engathi uthi namhlanje ngicela ukukhuluma nontombi, ngicela ukukhuluma nononhlanhla, ngicela ukukhuluma noThando, ngicela ukukhuluma noMandla, noSipho, noBhekuthemba. uNkulunkulu ngimbona efisa ukukhuluma nami uqobo. Ngimbuka uNkulunkulu ethi, sithandwa sami, kunenkulumo engicela ukudlula kuyona. Ngiyayithanda le ncwadi ngoba it's a personal letter uNkulunkulu ayibhalayo. Inkulumo uJehova athi asike sishoneni eceleni, kunenkulumo engifisa ukisho. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, uthi nemizamo yakho nokubekezela kwakho, athi ngiyakwazi. Ijulile le ndaba uNkulunkulu ayiveza kuthina. Uyazi thandwa zami, sikhule sazi ukuthi uNkulunkulu uhlezi ebuka noma efuna amaphutha ethu. Sikhule singabantwana sitshelwa ukuthi uNkulunkulu akakuthanda ukuthi, uNkulunkulu akayifuni ingane nje, uNkulunkulu uzokushaya, uNkulunkulu uzokujezisa. Kukancane uma kuke kwenzeka la esikhuliswe khona ngokuthi uNkulunkulu uyajabula ngawe. Lento siyibone nasekukhuleni kwethu. Sithe masikhula sanganaka kakhulu okuhle ngathi, sanaka okubi ngathi. Ungaba nohlobo olubili labantu, kube khona abazokutshela izinto abayithandayo ngawe, kube khona abazokutshela izinto abangayithandi ngawe. Ngiyaqinisekisa sithandwa sami ukuthi iningi lethu lithi lingabuyela emakhaya selihleli lodwa ebusuku licabanga, libuyeza usuku, abantu elizobakhumbula kakhulu akusibo abakhulume okuhle ngabo, kodwa ilaba abakhulume okubi ngabo. Uyomuzwa umuntu esehleli phansi ezibuza eziphendula, kodwa ubeqondeni uSifanibani uma ethi ngami? Ubefuna ukuthini uSifanibani uma ethi mina nginjena? And so uzubone ukuthi le nkonzo iyasilimaza ngoba sihlala sigcile kulokhu okubi abangakuthandi. Size nathi sikholelwe, size nathi sifune ukuba sichithe isikhathi esiningi sibhekana nakho. Bese uyambuza umuntu ukuthi kulokho okuhle abathe bayakuthanda ikuphi? Hayi, bakhulumile nje kodwa angibakholwa, vele bebengikhohlisa, vele bebethenga amehlo ami. Bese uyabona ukuthi silimele kangakanani. Namhlanje uNkulunkulu kunenkonzo ayenzayo uma ethi kuthina encwadini yesambulo isahluko sesibili kuvesi wesibili, uthi bheka ngiyayazi imisebenzi yakho, athi nokukhuthala kwakho, athi ngiyakwazi.
athi nokubekezela kwakho athi ngiyakwazi. Ijulile leyo nto ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubekezela kwakho. uNkulunkulu uyakwazi ukuxakeka kwakho. uNkulunkulu uyakwazi ukuzama kwakho. uNkulunkulu uyakwazi ukubekezela kwakho wakha umuzi wakho. Uyakwazi ukuzama kwakho ulihlaya emndenini. Uyakwazi ukulangazelela kwenhliziyo yakho. Uyakwazi ukumela kwakho iqiniso. Uyakwazi ukumela kwakho izinto. Bonke abantu sebethi asiyekeni lento. Thandwa zami, empilweni yethu uma ngingasane ngikunikeze iphepha, ngithi nanti iphepha, ngicela udwebe umugqa phakathi nendawo, ngakwesokudla ubhale zonke izinto ozithandayo ngempilo yakho, ngakwesonxele ubhale zonke izinto ongazithandi ngempilo yakho. Ngiyaqinisa ngithi baningi abangabhala kwesonxele izinto zibe ningi zidlule esokudla izinto ezinhle. Namhlanje uNkulunkulu ngimbona evusa inkonzo yokuthi ngiyakuthanda nje mina. Anginendaba ukuthi abantu bathini. Anginendaba ukuthi izimo nezigameko zithini. Anginendaba ukuthi la ohlala khona bakubuka kanjani. Kodwa mina njengoNkulunkulu wakho ngiyakuthanda. Uyabona ithandwa zami, kuyaye ukuthi uma impahla masiyithengile singayisa kwezinye izinto. Kufana nemoto, uma imoto yakho uyithengile kaToyota, ungayisa komakhenika nje laba abatholakalayo endaweni elokushini. Kodwa indlela azoyikhanda ngayo nendlela ezokhandwa ngayo uma isifika kaToyota kumnikazi wayo, noma kaMercedes kumnikazi wayo, noma ikephi kumnikazi wayo, umnikazi wayo uzothi ayibone iseza, uzothi ayizwe idumisa, uzothi ayifake emshinini, uzokwazi ukuthi inkinga ila. Le nkinga ixazululeka ngokwenza ukuthi, kanti lona esimbiza ngo-bush mechanic oyifundelayo, ozibonelayo, kuzomela aqala abheke, aqala ezwe ngawe, aqala abhekisise, enze ahluleke noma engazi, enze ngoba seyize yafika. Lento ibalekile kumina ngoba iningi lethu sithe izinto mazenzeka, sithe masishayeka endleleni, sithe masilimala endleleni, sahamba sayofuna i-approval kubantu abarong. Sahamba sayofuna i-appraisal kubantu abarong. Sahamba sayofuna ukududuzwa abantu abarong. Sahamba sayofuna ukunderstandwa abantu abarong. Safuna ukuyihlanganisa nabantu abafuna ukusiyuza. Sakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ubethe ezwini lakhe lesambulu isahluko sesibili, ivesi lesibili, athi bheka ngiyakwazi ukubekezela kwakho. Athi uthando nalo, athi ngiyalazi. Athi ukukhuthala kwakho, athi abakubuze kumina. Le nkonzo kumina ifana nenkonzo uNkulunkulu ayambulayo enkonzweni uma ekhuluma noSimoni kaJona esahlukweni sama-21 evangelini kaJohannes. Athi Simoni kaJona, athi uyangithanda na? Athi uJohannes, athi uSimoni kaJona waphendula wathi yebo Nkosi ngiyakuthanda. Athi uJesu, ake wondla amawundla ami. Athi Simoni kaJona, ngabe uyangithanda na? Athi uJohannes wathi uSimoni kaJona, yebo Nkosi ngiyakuthanda. Athi akubheke izimvu zami. Okwesithathu lithi izwi likaNkulunkulu wathi Simoni ndodana kaJona, ngabe uyangithanda na? Lithi izwi likaNkulunkulu uSimoni wathi Nkosi wena wazi konke. Nkosi wazi okusenhlizweni. Nkosi wazi imjunju. Nkosi wazi amanxeba. Nkosi wazi ukulimala kwami. Nkosi wazi ukusangana kwami. Nkosi wazi ukuhlupheka kwami. Nkosi wazi inhlekisa yami. Nkosi wena wazi konke. Hayi thandwa zami, nangu uNkulunkulu uthi ngiyakwazi. Uthi anginendaba ukuthi abantu bathini. Anginendaba kwawena uqobo lwakho ukuthi uthini.
khona indaba engithintayo ku verse 4 uthi uNkulunkulu ku verse 4 uthi iyodwa vo into enginayo ngawe usuliyekile uthando lwasendulo. Ngobude bendlela isono siyathandela empilweni zethu. Abanye bethu emshadweni wethu kwakumnandi. Walenza iphuthu baba, walenza iphuthu mama. Ngasala. Khona abanye bethu abalimala endleleni bangakwazi ukuqhubekela phambili. Khona abanye bethu abaphoxeka endleleni bangaba naso isibindi sokusukuma. Khona abanye bethu abathi bayazama bacindezelwa bangakwazi ukubuye basukume. Uthi namhlanje uNkulunkulu khumbula la uwe khona. Uthi khumbula la kusele khona uthando lwasendulo. Athi khumbula la izinto zonakale khona. Yazi ithandwa zami empilweni yethu iningi lethu siyazi la konakala khona. Futhi siyazi la kwasela khona izinto zobaba mkhulu. Siyazi la izinto zaqala khona ukubheda. Kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu awubuyele emuva. Akubuyele la kwaqala konakala khona, akukhumbule la konakala khona, ebese ubuyele emuva. Bese uyacela ukuba mina njengenkosi noNkulunkulu wakho ngikunika amandla. Uthi yodwa vo into enginayo ngawe, athi uthando wangithanda ngalo, athi seliphelile. uNkulunkulu somandla makabe nathi Ndlovukazi yezulu mayisikhulekise, mayisinxusela amandla negrace yelivela kuNkulunkulu, mangasibusise yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Siyabonga ke thandwa zami ukuba nihlangane nathi. uNkulunkulu somandla makabe nani nibusisa nivikela nikhanyisele. Siyanxusa ukuba niqhubeke nishare ama comment sizwe ukuthi nithini masikhulisana ngezwi likaNkulunkulu. Nisubscribe nikwazi ukwabelana nabanye abantu. Anibusise uNkulunkulu njalo. Siyabonga.